ngane benze sphukuphuku uyazi umcine ukuthi ngoba seyahambe yoguqa laphana nje emdletsheni umanqele waba inkosi lo noma kanjani uyathanda kathanda uzoke impucuze ngoba vele uphansi ufuma yonke into uyahlonipha baba esihluthu semnoli simxhaphaza Mina welile mfethu ngiyakuthanda. No phela ngithi nawe ngamtshela ukuthi angithi naye unalo ilungelo lokuthi cha. Ngamabomu nje enza uhlanya eshaya isiqaba ibhaka kusakhulunywa abashiyeke kwi-meeting ashinga hambe beke Qeda dledle ama-voice note. bakuphisa elwa nabo eyedibuza imicimbi yabo namhlanje usevunywe ukuthi uyinkosi ngani ngobushinga bakhe usawushaka manje uyilembe manje umanqele ubani oqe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 q
umanqane useyilembe. Uthweswa ubani elijazi? Umcineka. Lo